Futhi mina kwakhona la ngihlala khona ngisiwa khona ngakubo anti mayikuthi u-anti vele ushadile la. Mina khona ngisho ekhaya la. Uhleli naye emzini? Wena anti ekhaya bathini? Uhleli nami isikhathi esingaka. Awuphinde. And awufuni uma ngiyovakasha khona. Uthe ekhaya kubo bathini mayihleli nawe isikhathi esingaka? Bathini? Abangilandi ngani wakhona. Wena uhleli nami la emzini wakho kumnandi nezingane zakho nomyeni wakho niyazi ukuthi anithibe abazali bami. Angithi phela ekhaya bazi ukuthi wazi ukuthi ngumama wakho. Shuthi ninonke kuyo yonke lento ninonke kahle kahle. Namafamily lawo 3. Ifamily yala oshadele khona ukuthi umntwana wazi ukuthi ngumama wakhe. Abayazi lesikhuluma ngama. Bayazi ukuthi unomama wakhe. Yonke into ebesiyenza umndeni wami uyayazi because besenzela umntwana ukuthi engazitholi engathi ubandlulelekile. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sezansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithobekele iBlack Live TV igama lohlelo ke elibizwa ukuthi Angimazi ubaba. Igama lami uKing Sichaka ngokaluqa. Siyathobeka ingane zakwethu segoli la sikhona sihleli nabantu bakhona sikhuluma indaba zakhona. Sizozwa ukuthi ke ubani lo ongamazi baba odinga ukwazi baba wakhe njengoba nazi ukuthi season 2 uqalile eThekwini sihamba emgwaqo ngamgwaqo sikhuluma nabafowethu abahlala emgwaqeni siza ukuthi kungani bengabazi obaba kungani kwenzakalani konke lokho. But today sila eGoli sizokhuluma indaba enkulu Angimazi ubaba. Sawubona. Yebo bhuti njani? Ngikhona manje. Ngiyaphinda. Ngane yakwethu ubani lo? Usimlindile Zulu. Simlindile Zulu. Yebo. It was like itshela ubaba wakho ukuthi simlindile weZulu. Okay. Babelindeni? Ngiyacabanga babelinde mina vele. Wena nje. Yebo. As you are. Yebo. Takwethu. Wafika sisi. Yebo. Hey bantu. Okay. Sithatha usibeke kwi-background story yakho as usimlindile ukuthi mhlambe from ekhaya nibangaka ekhaya ukhule kanjani wena ukhula nobani lento ekubeka la yini? Okay, mina ekhaya khona umama nosisi bami abawu2 nobhuti wami bese kuba yimiki. Sure. Yimina engimncane kubona. Oh. So into engilethela nginenkinga. Angazi noma inkinga noma ngizoyibiza ngani. Kunento engihlezi ngizwa ngabantu omakhelwane but isishiwo nazi izingane zakithi manje. Ukuthi ngathi angisuyo owakhona, akusuka ubaba wami ubaba wabo. So manje ngizama ukuthola ngaleyo nto ukuthi kahle kahle iyiyona vele because ngiyabona ngathi mayisishona ngabantu endaweni futhi iyiyo. Manje ngifuna uqinisa ukuthi kahle kahle ubani baba wami. Okay. Wena mama ngiyabona ngathi nguye because mangimbheka nami ngibheka ayi ngathi uyena. Oh yes, umahlale kuyena nje. So ke angitshela ukuthi wena yini ekwenza ubone ngazi ukuthi ubaba manje uyamdinga ingenxa yezingane ezikhulumayo noma mhlambe nawe naso isikhala sika baba mawubona ezinye ingane? Nginaso isikhala sika baba because ubaba lo okuyena okhona njengamanje akangitreat njengengane yakhe vele. So ngiyabona ukuthi shuthi lento iyiyo vele. Naye umama mangimbuza ushona le nale akaphumi nento ephilile ngithi mhlambe angitshela noma ngihlebele ukuthi kwenzakalani ngabe nguyeni vele ubaba lo noma kusuye or akekho sure ukuthi uyena. Okay. Njengoba usumngaka njengamanje ukhulile ukwazi kwakho ubaba wakho kunezinto mhlawumbe obona ukuthi ngayifix empilweni yakho. Yini leyo ukuthi mawuyibuka ubone ukuthi la okuba khona ubaba bengcono la yini le? Hey nje kwesinye isikhathi like mangi-apply ngifuna umsebenzi isikhathi esiningi bayafuneka nabazali but ezami izinto ayihambi kahle. Manje ngiyabona ukuthi abantu bakhona ubaba esayidini mhlambe ngabe khona la ngisizakala khona. Yena ke uma lo ohleli nayo khona uma ukhuluma naye nihamba nifike phana udaba khona into achazela yona noma achazi lutho nje ugcina ekutheni ubaba nje naye kuphelele kanjalo? Uyasho ukuthi ubaba wakho nguyilo. Kwesinye isikhathi ngiyambona ukuthi hayi khona lento angangitsheli yona. So yikho ke sengize lana ke. Mhlawumbe asibuyele back
ngoba ngiyakuzwa ukuthi umZulu wakithi uqhamuke KZN. La eGoli uzalelwe khona ufike la ngoba usumdala ngokomsebenzi noma? Ngifike ngoba umama wathi bathenga umuzi la. Oh. Sisihlala la manje. Aha. So wasumuvela la. Yebo. Okay. Asazi ukuthi uma kwenzeka sikhuluma nomama kuzohamba kufikephi ngoba angithi uready ukuthi uma simlande simlethe la uyibuzele wona lemibuzo yakho. Hayi uye vele umelo yakho mhlawumbe uzokhuluma kimi. Akalwi. Cha kusumuntu. Ngapha thina sinama bodyguard asile inkosi amsayisondela. Sayidlela uphaphament. Akusumuntu olwayo ngokwazi kwami. Okay. Shithi masimbiza sokhuluma njengabantu abadala. Yebo. Kanza kwethu asingapholisi maseko uhlele sekulo angimazi ubaba asiye straight siyobheka ukuthi masimthola uma yini azoyitshela thina ke angayitsheli ingane yakhe mayelana nobaba wayo ethi ayimazi sizwe mhlawumbe istory esicacile ngoba yena uthi nje uyigawule ishiye lapha nalapha asihambeni siyabuya manje. Alright, njengoba sisemisile-ke sathi siyabuya sesibuyile ngempela-ke nalo uhlelo isigaba sethu sesibili la sicele khona ukuthi uma afike kulolu daba olukhunywa usisi wethu usimlindile sizwe ukuthi mhlambe yena uyalwazi. Nisabona ma? Yebo bhuti njani? Sikhona njani? Siyaphila. Ngane yakwethu. Uyamazi umntwana la? Yebo ngiyamazi umntanami. Okay. Mawumbuka ubona. Mhlawumbe ake ngibuze nje general question. Hayi ngimbona nje njengenjwayelo kwesinye isikhathi ukabuye nje ngazuthi unamamuthi ngingazi ukuthi sekwenze njani umntwana nje uhlale abuye ngazuthi akasekho right yabo like ngathi unosizi nje ngize ngimbuze why unje ngophela ngikwenzela yonke into. Simli nanguma mhlambe ake ezwe ngawo ukuthi wayela ehleli nobhiya phambi kwakhe kwenze njani? Hayi mina mama ngikubizela ukuthi angikho right angikho right lokho ngempela. Indlela engiphatheke ngayo kubaba wena uright esayidini lakho. Indima kamama uyayidlala. But khona la kusala khona esayidini kababa. Ngokubona kwami khona into yaziyo. Ngeke ngakutshela enyangeni last year ngakutshela ukuthi lo mshado engangiye kuwo abantu bebengibabaza bethi ngiyafana nobaba wami. Manje mina vele angifani nobaba. Manje ngiyazibuza ukuthi kanjani lokhu ngizwa amahemhem kanti nosisi wami lomdala naye waphahluka wathena ukuba ubaba wakho usekhona. So manje angi-understand leyo nto ukuthi kahle kahle ibhekaphi nawe ngihlezi ngikubuza ngithi mama ubaba wami ungabe uyena lo or wadideka kwenzakala noma ungihlebele ngizalwa nguye ubaba lo. Mama manje akaphumi neqiniso. Naso story ma. Manje lento ekhulumayo wena uyithathaphi? Mina ngikuzwa kahle ukuthi uqonda ukuthini. Ngithatha kulaba bakwethu nakomakhelwane nakulo mama wangibabaza kulo yamshado wathi ngifana nobaba. Kodwa ngifani nalo baba lo. Imuphi lo baba akhuluma ngayo? Ubaba wethu lapha ekhaya lo. La okhona. Yebo. Ivezwa yini lento mama ucabanga ikhona into kanjalo esike yafika endlebeni zakho uyaqala ukukhuluma kanje noma ukakhuluma umzibe? Ngeke ngimbuze sometimes ethi sobuye sikhulume isikhathi nesi right kunezinto abhizi ngazo. Iliphi iqiniso ngempela ma? Into engixakayo ngale ngane ikhetha ukuthi ize la. Ukhetha ukuthi ngempela ungilethe la. Kuma camera uzongitshela leyo nto la. Mhlambe ila ozokhuleka khona. Ngibona ngathi la ozoba free khona ukuthi ungakhuluma. Mhlambe unamahloni ukukhuluma nami ungitshele. Ukuyicabange kodwa ukuthi umncane kangakanani. Ukuthi ungenza izinto ezinkulu kangaka. Uzongithatha ngunginyoko ngikuzala. Ungilethe phambi kwama camera. Angikho mncane 27 years. Angikho mncane. Wena nje ngabe uyasho ukuthi kwenzakalani or mhlambe ubaba lo akangifuni nje wengafuni ukuthi ungizale mhlambe wangizala wena ngiqani because yimi ngimncane vele angazi mhlambe khona something onayo. Unokukhala futhi udade ukuthi ubaba lo anaye
akabona emphethe kahle njengabo bonke abantwana ubona sengazi ukuthi nje ayi kukhona ukuqinisa kwesandla sensimbi lapha kuye okwenza ukuthi iy'nsolo zakhe zokuthi akasiyo sibongo sakhe ubaba lomkhombisa yena ziqine. Ma khuluma ma, lento ayishoyo ingamanga noma iqiniso ngokwakho. Sesifuna ukuzwa ngawe utshela abantu ke emhlaba wonke jikelele. Simlindile. Yebo ma. Lo baba ucabanga ukuthi ubaba wakho akuyena owakho. Ngazi. Owakho ubaba sewashona. Kahle kahle wena uyingane umfowethu. Umama wami mase kwawubani futhi? Umama wakho wafika wakulahlela iminyango. Umfowethu bengasebenzi ubesemncane. Ukuthola esemncane. Manje iminyaka emingaka 27 years uthule nendaba engaka. Bekuyimina ke bengimdala kunomfowethu ngakuthatha ngakugcina njengomntana wami. Kanti umfowethu uzoshesha adlule emhlabeni. Uhlalele nendaba engaka ngize ngibe ngaka uyazazi inkinga engibhekene nazo. Bekungekho lula ukuthi ngikutshele ngaleso sikhathi ngoba ukhule ungibiza ngumama. Because yonke into ubuyenzelwa yimina vele njengomzali wakho njengomama wakho. Kube nzima kimi ekuhambeni kwesikhathi uma ukhula ukuthi ngikutshele iqiniso ukuthi wena uzaleka kanjani. Umama wakho wafika watshinga eminyango. Angiyena umama wakho. Because ukhule wazi ukuthi ngingumama wakho. Lo okuyena baba wakho ubawazi ukuthi umalumishi. Because usheshe washona naye. Ngikhulile manje ngoba ngilokhu ngikubuza yabo ngoba ngilokhu ngikuhlupha ingoba sengikhulile izinto ngiyayibona ibe kuyisi isikhathi esiright ukuthi ungitshele. Ngoba sengikhulile ngiyayibona izinto. Akubangabikho lula mntanami. Because nala igcekeni angithi ubunabafowenu. Bengekho lula because nabo bese bezokwazi ukuthi wena uthi aunti kimi. Kanti nonke manikhula nilandelana nazi ukuthi ngumama wenu. Bekunzima ukuthi ngikwehluse ngithi wena uzalwa umfowethu seshonile. Because nawe ukhule wazi ukuthi ngingumama wakho. Uyamazi kodwa umama straight ma. Cha sengidinga yena ke nje umama wakhe ukuthi yena lapha khona uthula uthini. Nawe ke kodwa mama unobugebengu phakathi ngoba usufuna ukuvula icala la kuloya mama wathi akakhokho ukuthi ukhuluma indaba angazazi wamkhokhisa wayidla lo mali. How? Eshweleza lo mama lo ukuthi unthukile. Yebo. Hayi ke lo wayengiphaphela nje. Ngoba naye unazi indaba zakwakhe. Mina ngifuna omunye umfazi avela angene nje emzini wami azokhuluma indaba zomuzi wami ngaphandle kwami. Ngingumfazi mina ngizele njengoba nawe ngikwazile ukuthi ngikukhulise. Angifuni umuntu ozoxova umuzi wami mina ngoba nginikhulise kanzima. Mina ngibona ngathi uyulungisa ke kodwa mengitshela because wena uhlulekile ukungitshela. Wena manje ngoba usukhulile uzokhuluma kanje. Umama wakho uyena umuntu engabe umthwesa icala kuyo yonke lento ngoba angazi kwakumele ngenze njani mayizokutshingela eminyango. Yazi la ngiyabuka sizokuze siphakanyelwe emoya sibe phezulu sikhuluma sengazi ukuthi yonke into eyenzeka la i-right. Mhlambe ngokwendlela ma usise bese ekhuluma ngayo naye besenziwa ukuthi uyasibona isidingo ukuthi aziqiniso even though ngenazi iqiniselo lento ayefuna ayiyona. Akujwayelekanga ukuthi ingane uma khona umuntu omdala akuthokozela ukukhuluma nethoni. Kodwa kuyona yonke lento ma uyayibona wrong noma uyiboni na because ngiyavuma wathatha ingane kamfowenu itshingwe phansi kuvrandi wayigona wayithanda kodwa mase kufika isikhathi sokuthi isindana cabanga ukuthi iqiniso bekumele ilazi ngoba belingele ilimaze still ngoba ayikho into ebhlungu right oyenza kuyena kuphela umkhulise ngothando bakhombisa ukuthi ingane kamfowenu wayifukamela yahlala wabo aunti wangempela oqotho funa sikuncome kuloko kodwa ke le part ukuthi aziqiniso umtshela ukuthi umama wakho khona uyaphila udla amabele ake ngibuza into yokuqala nje ukuthi wena noma wakhe niyaxhumana. Ngicela ukubuza bhuti methu baba wami washona uthi ubhuti wakhe ngoba sebeba u3 obhuti bakhe obhuti sebashona usho muphi Good question. Uyena muphi ke ubaba wami ngeke Kodwa laba sebashona. Angithi ubuwazi ukuthi kunomalume oza emva kwami. Kunomalume olandela umuntu ongilamayo. Ubaba wakho lo wesithathu.
Ngiyambona lo kahle ma. sesithombeni. Ngiyambona. Hayi kulungile sisi. Kodwa ke awungiphendule kule. Niyaxhumana nomama wengane. Hayi loyo nje lokho watshinga lo mntwana lo. Lokho wahamba nje. Ngizoxhumana kanjani umuntu walahla ingane? Uyamazi. La Ngiyamazi. somthola khona. Ngiyamazi. Pho anikaze nikhulume nje mfazi thi mfazi ukuthi hey mfazi ingane yakho lapha isekhulile. Akahlale ekudeni nelokhuzana negoli. Hayi uhlale Alexander. La eduzane futhi. Lalana yazi into ezosolva lento iyodwa ukuthi simthole lo ma ngoba nangu ma ukhona sizohamba naye either uyavuma noma akavumi sizohamba naye siyomfaka lapha sibuye naye uma sizwe kuyena ke manje ukuthi ngempela ke isikhathi esingaka ehlele ingane ingabona nangokhala eduze kwakhe yini le engaka esibindi esingaka besithatha awukugunya mathe siyabuya. Alright, asibuye-ke kwisigaba sethu sokugcina nci ohlelweni ke angimazi baba siza ukuthi ngabe kwenzakalani ngalolu daba sesiliqeda ke sesilivala manje yonke into ihlangana. Nangokuma besithembisa ukuthi sohamba sibuye naye lapha ya eGomora siza ukuthi ngempela lesi story sikhona sawubona ma. Yebo sawubona. Ninjani na? Siyaphila unjani? Sikhona ba ma? Igama ngoNosipho ngoHangcobo isibongo. Pholo. Yebo. Laba abantu engihleli nawe uyabazi. Yebo ngiyabazi. Okay, ngicela uqala ngalo mazela. Mntanami lo. Okay. Wamgcina nini? Kudala kakhulu. Kudala kakhulu. Mhlambe wenonyaka. Yebo. Seside isikhathi. Ola lo ngombuka nje kwi distance njengengane nje yasendaweni noma ingane nje ohlangana nayo noma lokho uyilandela social uyibona kanjani njengoba isingaka? Kukhona usisi owumakhelwane wabo. Engiyaye ngixhumane naye ngithi ongena nje angithathele isithombe ngoba kube neyinkinga eziningi makuze ngidukelane naye mntanami. Nje bengiye ngimbone nje isithombeni. Kwaya sadukelana nalo sisi. Bengasakwazi ukumbona kodwa nje mengena ngiyambothe uyena. Mhlambe beka thina sithombeni ngoba nina nobabili niyalwazi lolu daba. Kukhona nobudlelwane obumoshakele phakathi kwakho noanti womntwana ngoba ekhala ngokuthi angixhumani since that day. Yebo khona. Waxabene naye noma waxabene nobaba wengane? Saxabana nobaba wengane. Ungena kanjani yena? Ungena ngokuthi saxabana nobaba wengane ngadinwa ngamtshela ukuthi ingane akayithathi. Ngoba nami ekhaya ngiyathethiswa kuthiwa ngiphinde esikoleni naye uthi yena uyafunda ngeke ayeke isikole. Ngase ngiyayithatha ngathi ngihambisa kubo wathi angenze noma yini ngayihambisa kubo ngafike ngayishiya egcekeni. Simi? Nanguma. Yazi nje nginemibuzo eminingi angazi ngiqale ngaphi. Manje wena mama nje noma u5 years ka akukho nje la oyishaya khona ukuthi nje uyayijuba manje uzoyiveza kimi. Akho lutho nje. Bekungelula mntanami. Ngoba ubaba wakho wangisayinela wathi nje akafune ukungibona. Kanti kokwenze njani? Mina ngingenaphi nje indabeni zenu ngingangingenaphi? Baba wakho wayeyisoka kakhulu. Sasesikoleni sisafunda. Uma ngithi ngikhulelwe wathi hayi yena akahlangene nalo kuyafunda. Mina bengenza ingane imizamo ukuthi ngingakhulelwa ngoba nami ngiyafunda nawe uyafunda. Nabo sibanibani abazele kodwa uyathandana nabo. Habe. Kwawukuthi ke siyalwa ke ngaze kwacaca ukuthi nami ekhaya nginenkinga. Angeke ngihlale phansi mengithi ngihlala phansi kuthiwa ngihambe ngesikoleni mengithi ngiye esikoleni kuthiwa ingane ngizoyishiya noba ngihambise kubo kwayo ngase ngikuhambisa kinike. Ngicela ukubuza ekhakeni wabona abadala kunabantu abadala. Bona bathule bethini wabayazi kunengane eyahambayo. Makuthi nihlala la eAlex, iAlex iseduze.
bathule bathi nabasasho ukuthi nje benze something nizeke nizongibona nifike ningitshele because mina sengifana njengomuntu ohlanyayo manje. Izinto engizizwa ngabantu ziyangisanganisa nje. Nina nikhona nithule nje. Anizi ukuzovela-ke nisho ukuthi nanguma wakho la u-anti wakho lo wakukhulisa. Ngoba manje sengina 20 uyayazi iminyaka yami ingaki ngoba ngina 27. Uyangazi ukuthi nginangaki. Noma nawe sewayikhohlwa ukuthi wazala nini. Kuningi yazi angazi ngathini ngiyayisola. Kodwa futhi ngangithanda ukuthi ngibe seduze kwakho ngoba ngangifika before usamncane kwaya kwabhikisha yena u-anti wakho lo. Wathi vele angazi lutho ngawe. Vele angizokwenza lutho ngoba vele angisebenzi namanje futhi angisebenzi ngibamba lawo matoho nje aphelayo. Kwawukuthi nje uma ngithi kulungileke masukhulile angize. Wabe usuvinjwa u-anti ukuthi Yebo, angize sikhulume achazele ukuthi kungani ubela. Wathi vele angenzi lutho, ukhuliswe uyena uyingane yakhe wazi konke ngawe. Eqinisile angimbeki iphutha kuloko vele uyena wazi konke ngawe ngoba baba wakho wefunda uthe le qeda ukufunda waseyashona. Ukhuliswe uyena nobabili ma no-anti omntwana nivimba i-freedom yomntwana ukuthi azilungelo lokwazi abantu bakini ungenamali unjalo azi ubaba wakhe kumnyama kobo ucaca ukuthi baba wayesoka noma engelona kodwa amazi ke at least. Futhi mina kwakhona la ngihlala khona ngisiyo wakhona ngokubo anti maye ukuthi u-anti vele ushadile la. Mina khona ngisho ekhaya la. Uhleli naye emzini? Wena anti ekhaya bathini? Uhleli nami isikhathi esingaka. Awuphi? Ena ufuna uma ngiyovakasha khona. Uthe ekhaya kubo bathini mayihleli nawe isikhathi esingaka? Bathini? Abangilandi ngani wakhona. Wena uhleli nami la emzini wakho kumnandi nezingane zakho nomyeni wakho niyazi ukuthi anithibe abazali bami. Angithi phela ekhaya bazi ukuthi uwazi ukuthi ngumama wakho. Shuthi ninonke kuyo yonke lento ninonke kahle. Nama family lawo 3. Ifamily yala oshadele khona ukuthi umntwana wazi ukuthi ngumama wakhe. Abayazi lesikhuluma ngama. Bayazi ukuthi unomama wakhe. Yonke into ebesiyenza umndeni wami uyayazi because besenzela umntwana ukuthi engazitholi engathi ubandlulelekile. Mina kande ngiyakuthola futhi ngiyafisa nosemlindele ophatha ayizwe ukuthi beningafuni ukuthi azizwe engaphandle. Benifuna azizwe fudumele ngaphakathi nakhombisa uthando kumfowenu ongasekho ingane yakhe nekhosi. Begcineni bese kumele sichaze ukuthi umama wakho akazi ukuthi uphi. Wafika wakushiya usemncane besenzela yena ukuthi azithole right engeze ubuhlungu. Ngesikhathi esanda kumbeka. Okay kodwa ngoba sengimdala ubuhlungu sengizwile vele ngiyabona izinto ezizeka ngakhona ngizwa bona ubuhlungu. Ngiyabona ukuthi ulalela abantu bangaphandle mntanami. Bangisizile. Buka sikuphi manje ukuthi nihambe ningihleba. Akusekho ukuhleba bebangisiza. Wena uzoyithatha ngokuhleba ngoba imfihlo vele kuwe. Imfihlo bekumele ngiyithole mina egcinini. Hayi akusena. Ukuthi nje lolu daba ayikho inhlamba kodwa kuukuthi noba nonke la umuntu nomuntu uyicabangele yena. Ngaphandle kasemlindeleke omesent kodwa uma u-anti nisuke nacabanga into efika la. I do understand anti ukuthi njengoba ngishilo kuqaleni uqoqa umntwana umkhosela wambeka ekhaya amnika imfudumalo naye usemlindele uneqiniso impephoza ekhaya mina naye nje mayakhuluma iqiniso akwazi umhlukumeza ngakalekwa lento akhala ngayo ukuthi bese kufanele akufike isikhathi sokuthi azi kodwa ke manje sibuye size kuwe ke uma ekhula kumntwana kulokhu uthola izithombe from umakhelwane lomchazayo kuyakufikela nje kanye ukuthi ngelinye ilanga uya kuyena uyekhulumela wona face to face ngaphandle uthulando weBlack Life sizokhulumisa kuma camera. Ngangifisa nje ekusukeni nje kuqaleni ngangifisa ukuthi ngimbone umntanami ngimvakashele ukuthi otho sisi cha angizokwazi futhi umntwana uzotshenwa ngesikhathi esiright. Siphi leso sikhathi? Mina ngizozwa ngaye vele ngoba umntwana ungowakhe. Yebo ngiyavuma ngalenza iphutha kodwa nami ngangenziwa isimo. Ngangeke ngivele ngilahle umntanami nje.
Okay, ngani zakwethu singakhuluma ku 3 days, 2 days, 4 days asifike conclusion. Now sele kula nango simlindi sefikile nakho nani nikhona. Sacela ukuzwa kunena nobabili ke auntie nawe ma ukuthi from here siyapi. Umntwana auntie uyavakasha kama uyakhuleka ekuthena yena nomnini ma uyabuya yena ulibona iphutha uxolise ku-auntie ngokumhlalisa nengane ungafuni nanoku-attenda nakanye ngoba une-excuse ukuthi wawumncane usawuthi uzoxoshwa ekhaya. Yebo bhuti, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu sisi. Okwenzeka kwaba yiphutha nanokuthi ngangimncane. Ngicela ungixolele kuloko. Ukuthi niyinkinga ninamantombazane ngoba nona nenze izinto ekugcineni besethi umuntu ngangimncane. Namhlanje umntwana akasenayise. Ngasala futhi naye. Uzovela manje ngoba usulandwa iBlack Life leyo. Manje sekufanele mina ngikunikeze umntwana nje kalula nje kanjalo. Yebo ngiyazi ukuthi umntwana akwenziwanga lutho ngendlela wafika wamshiya ngayo. Mina into engizoyenza njengamanje ukuthi ngiye ekhaya kuhlawule umntwana simthenge uzokuvakashela. Ngoba angisayimisela ukuthi le ngane iphinde ibe ngaphansi kwesandla sakho. Wakhombisa ungabi nalo uthando umuntu wesifazane uzele. Samli. Ake ngizovo lakho kulezi nkulumo embi. Ngiyamuzwa uma amino auntie ngiyamuzwa. Mina kodwa ngokwezinto zami ngingahambi kahle. Ngoba bengilokhu ngisola ngithi mhlambe angisiwala ekhaya izinto zami ngingahambi kahle. Ngoba sengitholile ngicela ukuthi u-auntie angibusile ngibe sekhaya. Hayi la emzini ka-auntie ngibe sekhaya. Kube abasekhaya abadecide nomama. U-auntie ngiyabonga ngenzele khona ungikhulisa usengahlala emzini wakhe nezingane zakhe. Mina ngicela ukuthi ngibe sekhaya mhlawumbe izinto zami zizovuleka. Kodwa appreciate ake imizamo ka-auntie ngokukhulisa. Kakhulu. Ngoba futhi sishiye ngaphandle la ngazimansulwa no-auntie ikhona into enhle eningi futhi ayenzile. Kuningi kakhulu nje okungiphethe kabi ukuthi kade ngimbuza engifihlela. Yilokho nakho kuzodlula futhi ngobe sechazile ukuthi uyevikela mina. Mhlawumbe ke auntie noma ngoba ninama families emaceleni ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuyadinga ukuthi nibuyele emuva nokhuluma nawo ukubona ukuthi isimo silungiswa kanjani kuyaphambili. Kungaxatshwana manje yonke into ibe right umntwana athola lokho acabanga ukuthi inkululeko. Ya kuyiqiniso mina ngizoya ekhaya ngiyokhuluma nomndeni wami ukuthi kuzomela ukuthi umntwana abuyele esibongweni sasekhaya ngendlela efanele. Umama wakhe vele kubalekile nakhona ukuthi avakashe emndenini kama wakhe. Ngoba umndeni wakhe wonke. Ngiyabonga kakhulu sisi ngiyabonga. Kona ke nami ngizofike ngilithola udaba yize abazali bengasekho kodwa ke ngoba ukhona umfowethu ukhona udadewethu sohlala phansi sibonisana. Ganza kwethu asilibambe la lolu hlelo ngenxa ukuthi ke okuningi kwakho kuzolungiswa behind the scene sebekhuluma bodwa ke njengefamily siza ukuthi mhlambe kuhambe kwafika makukhona okudinga thini sophinde sibuye sizonikhombisa ichapter sekujatshulo seku right kodwa ke makungabanga khona kubanga khona lalela bhala uthi angimazi ubaba ubhale yonke imininingwane yakho ngezansi usho yonke into eqondile makuthi khona la usola khona ukuthi ungakhona ukuze sihambe into eqondile ungasigesisi asifuna ukugesa sifuna ukuya ngqo endaweni sokhuluma naye siza ukuthi siyamthola naye igama lami King Skhaka ngokaluqa iBlack Life TV msale kahle. It's the Black Life TV.